Ngizothanda ukuthi ngikubingelele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha before nje ngihlale kodabeni mbukeli. Ngicela ke nje ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe. Namuhla nguphathela amathiza omkhokha izinto nje okumele kuyilindele lapha kumkhokha kuloke leli week esikulona. Ngizoqala ngayo ke lapha indaba ithinta uNdlovu baveza ukuthi ke izinto izoba nzima for uNdlovu njengoba kuSiphamandla ezomtshela ukuthi ke akasule esigungwini sebandla ngeke kwehle kahle kuNdlovu lokho andike uNdlovu uzobethuswa ukuthi uSiphamandla uyazi yonke imikhuba akade ke igila lapha ebandleni. Ngidlule ngiye kuNobuntu baveza ukuthi ke umsebenzi wakhe uNobuntu uzomfaka ke enkingeni njengoba ke ezofonela omunye ke wamakhosikazi akhe uNdlovu emtshela ke lapha ngezikolodo bazobhoka bakaNdlovu ngenxa ukuthi ke bazobe beyitshela ukuthi uNobuntu uyabaqola kanti ke wenza umsebenzi wakhe. Kuzoba ke nokungazwani between umndeni wakwaGumede nomndeni wakwaNdlovu. uMakhozi unkosikazi wakhe kuNdlovu uzobe eyitshela ukuthi ke uNobuntu ufuna ukumqola nangapha kuNdlovu uzobe sola udifu ukuthi ke uyena umcikelele phansi ingakho ke khishiwe lapha esigungwini sebandla. uGabsileke naye uzoxabana kabi noSibahle. Ngidlule ngilapha kwindaba ke ithinta uSiphamandla benoMabusi baveza ukuthi ke uSiphamandla benoMabusi bazothola ke indaba ezishoyo ukuthi ke yonke into isimi ngomumo ukuthi ke sebengaya eMozambique bazobe ke sebelungiselela beya ke lapha eMozambique. Aphela lapha ke mbukela amathizo omkhokha ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye ngicela ke nje ukuthi ungakhohlwa ukulike and usubscribe ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.